Hey yo, you miss me, I miss you too. We are back. King Ginger TV. Subscribe Mzansi. We're almost on 200,000 and we are baby leaking. We are doing nothing but the best. This is King Ginger TV. We work for you, we do this for you. Yini abaphathi bethu. Akuliwa. Kuphiliswana nje kamnandi. My name is King Ginger and this is King Ginger TV. Asinda. Wo. Nisazohluka. No. Abajolayo Home Affairs. Subscribe to King Ginger TV and let's go see ukuthi ubani oyebree today. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. But some demand to Mabuyu, Bampoluyu, class. Welcome to Antisaka Food. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, breaking up now. My sister, hey, what made you go to We are back at it, Mzansi, Shendele Bobo, Popo, Hlukanani Manjola, ngoba inkosi ikwatile. I go by the name of King Ginger, cream de la cream, and I do what I do best. I help people to break up. Ma uthi khona umuntu ojola naye and usufuna ukuhlukana naye, it's fine, do the right thing. Hlukana nalowo mgondoros ngoba uzokufakela inkinga. Asizifuni izinkinga singabantu base King Ginger TV. Sifuna abantu babe nenjabulo, bahlukane, babe happy, babe right. You know the story. It's going crazy. It's going bananas. Awuthi ngisondeza my sister sichazele ukuthi yena yini lengaka emkhalisayo. Ubani mshimane ona bulaya pilu. Sister waza ngapha. Impilo yakho soyivusa thina. Sibodokotela abadala benhliziyo. Unjani mntakama? Ngiyaphila unjani? Hey ifashion. Phela ngibuka leli jazi lakho. Lijazi kodwa liphinde libe yi-swimming costume. Thina sasithi isidabula shandisi yabo. Phinde ibe isidabula. Unjani kodwa sis? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila ubani igama? Igama nguDumo, Dumoluhle. Dumoluhle udumo likwenzani? Hey, kwezomjolo kuyangisa. Yanyisa ne? Kuyangisa. Take me through it. Kwenzakalani sis wami? Ngijola noNjabulo. Sihlangane endaweni sihamba nemndeni sazwana from lapho. Inkinga yakhe ufuna ahlala azama izinto ezintsha njalo nje manje bekangitshela ngabo helicopter style. Lapho mina ngimuntu nje oyithobile oyihloniphile. Mina bengivona nje mina naye sinekusasa eqhakazile kodwa umuntu libala afuna ukwenza izinto ezenziwa kuma movie. Sister ubhalile lapha ngifuna ukuthi ukhululeke ukhulume because la ihlelo libuka abantu abadala. Ubhuti ufunani? Ubhuti yena uhlala athi blo lapha ubhale o nanolokoko liming khotha lokhu konke nenzani lapha? Ubhuti uhlala ngumuntu ofuna ukuzama into entsha njalo nje sengize ngicabanga nokuthi nje umuntu ohlala abheke iphone njalo. Manje ufuna ukunelwa naye umphambili? Yebo. Mina sengikhathele hayi lapho angeke ngisakhona mina. Awungise kwi-helicopter na ngizwe iduma. Uthi niyenza kanjani lena? Hayi laba angiyazi ukuthi ngiyenze kanjani. Useguqule kaningi ushuthe wena nje noma ngabe nenza 1 round 2 round uphendulwa ngathi uyinkanda kwi-frying pan. Kufana nephepha umuntu yangigoqa angihlanganisa lokho afunana nezinto eziningi. Ustoti kakhulu. Lapho umuntu waza kimi nge-innocent face akusho ukuthi umuntu uyayiveza ngokuya kwekhathi. Ethandi sena. Hayi yena iyayithanda shema hayi. Sengikhathele man. Shuthe phecelezwe addicted. So ufuna ukuthini again? Hayi angisamfuni ngiyamala. Sengikhathele. Usekhona nomuntu omtholile ongakuphendulisa okwephepha? Hayi nokwamanje angikamtholi hayi sengizoba yi-single session okwasha abantu. Okay.
Okay, no. Sizomehlisa ebhasini. Welcome. Yeah. Sizomehlisa ebhasini. Kunama options awu2. Mawusuqeda ukumlahla, ufuna ukubuyela naye ngebhasi emuva noma simnike i50 rand noma ngabe futhi singamniki lutho ngoba vele uyiponster. Awokha ayogibela le phezulu entabeni. Hayi ngangcono nikeza imali agibela entabeni wawokhe ayo khona. Welcome. Elakangwenye leli phasi. Akaqithike lo muntu lo, akaqithike nje emthini. Ngaqithike. Angazenza umanqoba mnqithi. Ha. Yeah, sister. Asikisi mina. Hayi ngikhathe nawe uyayibonela nje ngusiso grand oyithuleyo. Ya mfethu ya. Oh, Ngishocked mina sister ukuthi usudlule kwi-trauma engaka. Ziningi phela lezi zinto mfethu nami yeyibo Jese abakho. Akumanyala. Abancelana mali. Awu kufana naye lo. Wow. Mfowethu, Ewe, khamba kanjani? angiyaphila. Shap. Ubani igama futhi? Mina igama ngiJabule. Unjabule. Ngihleli nemama lakho lana uyasitshela the way enithandana kahle ngakhona Njabule, the way emphethe kahle ngakhona. Wena ungathini oyithandayo ngaye? Ngithanda ukuthi ungumuntu oziphethe kahle. Akathandi yakhe izinto nje kuhluka phandle nakakuthini kanjalo. Wechild. Uzinto private. Yeah. Wena Njabule mfethu, umuntu okanjani? Nawe umuntu private? Futhi mina ngathi mina umuntu uthanda izinto. Jive ya. Yeah. So uyawathanda nama-movie? Nomuntu ngiyathanda nje. Upopayi? Hayi ungayilinguye lapho koPopeye. Ngithanda. Uthanda ama-movie abantu abadala? Yeah. O-18 plus no-21 plus? Yeah. Naziwa. Bona ngithanda. Yeah. Shuthe wena mfethu njengoba uthanda umuntu i-sex oyaziyo ukuyenza. Yeah. Uma isister ngikho into afuna ukutshela yena naye akwazi ukuyenza. Mtshela. Sawubona Njabule. Hayi mina ngize lana ngithi ngizokwala ngikhathele. Ngikhathele ngento zakho lezo ungitshela ngabo helicopter style. Nawe uyayibonela ngumuntu othobile ngikhathele sengikhathele. Sengifuna ukukwala ngiyakulahla. Awushuphinde futhi. Ngiyakulahla ngisakufuni. Kanjani? Ngikhathele ngento yakho leyo oyenzayo. Nini ufuna sishaya helicopter style. Nini ungabheka imovie nje. Sengize ngithi uyiponster uhlala ubheka izinto nje hayi. Ngikhathele mina ngathi. Manje siphila isimanje. Is-America. Izinto ezintsha mfethu yabo. Because aneke mfethu usiwe ngikhathele. Mina ngifuna ukwazisa izinto ukuthi zisebenza kanjani manje. Wena usafuna uphila isidala. No, awuthama akafuni uphila isidala. Ukhathele ukuthi wena ufuna ukumncelisa umphambili wakho. Wena ufuna ukuthi adonuse njalo ufuna amadokidoki. Nini njalo wena futhi uthi uyamdizisa. Angazi naleyo helicopter uthi niyenza kanjani. Nini uyasho wena ukuthi kuningi yini nje ukurima. Yini rimming ibizwa ngani leyo? Izinto zenzisa ingane. Wena ufika ubuke iphone uqede lapho ufuna ukuzodlala iphone lengane. Yindaba mfethu ungavela usho ukuthi wena ufuna go act ukanti. Njengoba ngumuntu nje othanda ama-club ngangcono uyitholela nje intombi lapha emaklabini ozokwenzela yonke lento. Mina ngizamele nelesi skip osiqokile uthengile yini. Ngizamele yonke into ngiyazama. Kodwa sokuphezulu kwamandla ami. Ngeke sihluke. Hayibo phela hayi ukuthi angeke. Na uzokhomba ke umuzo notshwala naye. Manje ukuthi angeke kuthembeni ke mkhulu. Ngoba nje ngifuna ukufundisa izinto. Nami ngikhathele. Ufuna umfundisa nini enye ubusufuna umfundisa? Approach lana bengithi umuntu nje ubhudo oyilungelo innocent. Wazongibonisa iside engayazi. Okay, mfethu obvious ngabantu siphila isimanje. Manje ngikufundisa izinto zamanje angeke uzophila isidala. Inkinga yakho ufuna ukwenza izinto ezenziwe mina ngisobo labo bantu ababona kuma movie labo bantu mina. Hayibo, umbali uyazazi lezi zinto. Umbali ubani umngani wami? Hayi ke so yangisukela ke manje. Ayiphonyekile mfethu. Niku my brother mfethu imali ayogibela entabeni. Sengikhathele ngawe hamba ke weqhubeka nombali. Hamba eqhubeka nombali ngikhathele ngizamile ngiyithobile ngihloni uzoyibona. Ngeke nayi dayisa lesi skipper leso siqokile nenhlanhla bakunikeza ihle hayi hamba uthi vele uhambe kahle akasakufuni mfethu ungenzi kahle sekwenzekile kusabuye no telling back yena vele hamba nalo uthando lakho
Ngeke amba ungithande. nalo uthando lwakho, Uyena ngikhathele engasakuthandi, ngawe ngizokuthanda. Njabulo. Khathele. Yeah. Yenzeni inkosi manje? Ngikhathele. Le. Hayi, angifuni ukuzeka Kahle. next. Yabo? Uze kuqomise ngeqolo phansi wena. Angifuni ukuza next ngawe. Yabo? Sungahamba. Uyayibona? Nenhlanhla bakunikezile naleyo mali leyo. Yabo? Yambona yini welcome? Yamuzwa? Hayi uyoyibona phambili nomngane. Sister. Sizangivulela namafayile engawazi. Indoda yakho leya. It's fine, it's fine. So uzizwa njani njengoba usukwazile ukumtshela? Hayi khona kukholula kodwa hayi nami at least ngizoyikhulula lento zakhe lezi ade ngisengifake kusona. Ngiqhubeke ngempilo yami, impilo iyaqhubeka. Ngeke ngihlale nomuntu oyobe ngenzisa izinto engayifuni. Ungani sister? Ehlisa umoya mntakama it's welcome akufake emotweni sokwazi ukuhambisa ekhaya. My brother, thathu my sister mfethu sovele sishaya ibhasi asingaphumi ngapha. Lo mfana lo uzecela ulift. Asiphume ngapha. Sure. Yeah. Ithatha hamba no welcome sister. King Ginger Cream Dollar Cream asiyile lo mfana ngazo sinene siyangapha. Ori kanjani Simphiwe? Yazonke ngapha King Ginger Cream Dollar Cream mfethu subscriber ningakhohlwa nominate igela mfethu mention isikole officer ngize kuso ngizophisana ngezicathulo for free. Spibili King, I love you Mzansi. You know the story. Ngiyanithanda. Kodwa ngiyabuya kusasa futhi. Showcase. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Angisapho Full. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Awuthemba efonini my sister manje. Seyifene na efonini kubande sicelo lesicelo. Hey, imizwa isishintshile towards what made you go to why the people why the ayengiyasho ukuthi iBhayibheli lishisa mkhulu hayi no ayengiyasho uyasho ukuthi iBhayibheli lishisa inkinga usekhathele yisena